Ungqongqoshe zokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu uDkt Nkosazana Dlamini Zuma uthe le ngqungquthela isizobanjwa minyaka yonke kodwa kulonyaka babheke kakhulu izinselele ezibhekene nomasipala kanye nezisombululo. This year we're saying what are the challenges, what are the solutions. Next year we will be looking at what action has been taken since this year. Umengameli uCyril Ramaphosa ethula inkulumo uthe omasipala babheke nemibhikisho eminingi yokuthunyelwa kwezidingo emphakathini. Umengameli uthi izimbizo azihambele ezifundazweni ezahlukene bonke abantu bakhala ngomasipala ngokwehluleka ukuthumela izidingo emphakathini phakathi kokunye. All those mbizos, issues of local government topped the agenda. Almost everyone who stood up to speak raised issues of local government, issues of service delivery. Umengameli Ramaphosa uthe inkinga ebhekene nomasipala ungabi nayo imali kule ngqungquthela kufanele ibhekwe ukuthi omasipala bazolithola kanjani uxhaso. How local government should be funded, because in the main one of the recurring problems that we often hear about is the lack of funding for local government, and that the formula for funding local government should be evaluated, even changed. Kube wathi ukwakha amathuba emisebenzi into ekufanele ibe seqhulwini kuzo zonke izinhlaka zikahulumeni. Where there is a growing dynamic economy, we then have the fiscal space to expand the provision of services that improve our people's lives. When there is more investment and business expansion, jobs are created, livelihoods are supported, and the benefits circulate in the local area. Umengameli Ramaphosa uthe izikhulu zikamasipala kufanele zibambe iqhaza elikhulu ngokubambisana ukuqinisekisa ukuthi uyathuthukiswa umnotho womasipala.